Kukhona umuntu ophezulu osazokwehla aye phansi empilweni. Kukhona umuntu ophansi empilweni osazonyuka aye phezulu. Yini enza lento? Akusikona ukufiselwa ukuthi wehle uye phansi, akusikona ukuthandazelwa ukuthi unyuke uye phezulu. Kepha yinqumo oyithatha muphezulu ezikushonisa phansi, zinqumo oyithatha uphansi ezikushonisa phezulu. It's not a wishful thinking, it's not ifiso zakho noma zabantu, kepha u-action, decision making, yiwona ohlukanisa inhloko nesixhanti. Ungalinge wena osuzamile waze wafika phezulu ulalele leyo fiye leyo ekutshela ukuthi hamba uncethezela abantu ngoba uyobadinga, ngoba ngelinye ilanga uyoba phansi. I know ukuthi wathi umfoko kaDube, be good to the people on your way up because you will need them on your way down. Why uyoba on your way down? It's because inqumo oyithatha lapha ziyakubuyisa zikubeke phansi ngenxa ukuthi ukhohlwa into ekususa yakususa la phansi yakushonisa phezulu. Umuntu othwele wazi kahle ukuthi kunezinto akumele azenze ngaso sonke isikhathi ngalesi sikhathi. Ubingelelo changes akasha othi kungenzeka noma yini noma inini noma kanjani kunoma ubani, ngoba impilo ayisiyona lento ocabanga ukuthi iyona. Possibilities are infinite in the universe. Your own consciousness is your own limitation. Kukude lapho esisuka khona futhi kukude lapho esiya khona. Beka phansi umoya, ungatatazeli, uyabona. Mina ngifuna ukuthi abantu baze bekhohlisana. Uyabona, uma ngabe udla imbuya nguthi uzidla uhuquluza phansi ngesisu njengenyoka, lapho ukhona zinqumo zakho oyithathayo ezokushonisa phezulu. And masusu phezulu zinqumo zakho futhi ezokubuyisela emuva. Ilapho nje mntaka baba, ilapho nje, ayijiki. Yabo, indaba masulapha phezulu umbuso uyadakana umbuso masulapha phezulu. Omunye ubebekezelelwa i-girlfriend yakhe, omunye ubebekezelelwa i-boyfriend yakhe, omunye ubebezelelwa umkakhe noma indoda yakhe, umndeni wakhe, abazali bakhe abebemtolerate engenalutho, kodwa once wanotho uyaqala manje chithela yena lo partner okade embekezelele engenafo khona. Ubengachithi kwakuchitha ngoba ubazi kahle ukuthi ayikho lento yakhe, kodwa manje usekwazi ukubetray. Ucansi leso sinqumo leso asinayo inhlese yokubuyisela emuva, sinayo ngoba asihambi sodwa, sihamba nezinye phela. It's a set of mind, that is why it's a mindset. When ushintsha mindset masulapha, i-mindset yakho a collection of the collection of habits and the thought forms, wona ke aya recurra akubuyisela emuva, aweke against you. Sukhohliwe ukuthi wena ufike kanjani la ukhona. Iyona into engakubuyisela emuva leyo. Iyeke lento ekhulunywa abantu ukuthi kophela sofana sobohla amanyosi kwasha kwacisha, umsangano loyo. Wena uyazi ukuthi kunezinto kumele uyi-obeye, okumele ukuthi uzi-obeye lezo zinto. Khona manje kade ufesa ufuna umsebenzi, uthi ungenza noma yini, usuwutholile-ke manje, usiyasangana-ke manje, sukhohle ukuthi ubufuna kangakanani. Yabo, zinqumo zakho suyadelela wena, susho nanokuthi izinto uzoyikhokha, hayi ukuthini uzoyikhokha. Xhaphaza izinto zabantu ngoba uthemba ukuthi uzozikhokha, kanti ungakusho lokhu ungenatwa. Angithi lo nto leyo into ecountayo ukuthi wena uxhaphaza into yomuntu. Ukuthi uzoyikhokha imali is nothing. What counts the most is what you did. Lowo disrespect oyenzile ukuthi uzokhokha ngisho ngane imali engakanani. Money is nothing. What matters the most is energy. Suyadelela, usune mindset ebhedayo. Yiyo into ekubuyisela phansi leyo. Ngeke ungitshela ukuthi wena kade ungaphuza utshwala, usunemali manje usiyaphuza, bese ungitshela ukuthi wena uzothi awazi ukuthi imali ishonaphi.
awazi ukuthi izinto eziterrible zenzeka kanjani empilweni yakho kanjani ngoba isinqumo zinqumo zakho mos ungayibela nje nefiye wena ukuthi uyokwehla la ukhona ngenxa ukuthi mhlambe ke unefiye kodwa as long as wena uthatha inqumo ecorrect ezikubeke la ukhona uyazi mawuthi ubuthandaza kulungile uqhubeke ukuthandaza mawuthi indlela okwenza ngayo qhubeka wenze ngayo yona ekuthatha yakubeka la ukhona ngithi qhubeka wenze ngayo kodwa mushintsha uba rude ube ignorant uzobuyela ke emuva uzobuyela emuva kodwa futhi at the same time akusho ukuthi dansela isiginci abantu esibhimbayo dansela esakho abantu abakusizanga ngalutho ulapha kade ukhona abakusizanga ngatwa yabo masulapha yaphezulu uyisize wena ngithi dansela isiginci sakho usudansela isiginci sabantu finish yabo esikhathela ukuthi kube khona abantu abangayisebenzisi logic la asikhathela ukuthi kube nabantu abangayisebenzisi logic la akusho ukuthi ba rude khona into ukuthi ukuba rude nokuba ignorant cha akusho lokho hlonipha yes ukuhlonipha kodwa mase ukutolerate unonsense ungayitolerate nonsense ngalinge ngoba uma usubhuquza futhi la futhi abantu bophile bengabi nandaba futhi nawe uchazele mina nawe yoko phansi kunenqumo oyithatha ezigcinula lapho phansi nenqumo oyithatha nje ezigcinula lapho nje phansi usakulo songela abantu abaphezulu wena shintsha indlela owenza ngayo umuntu uphilisa izinqumo zakhe la ngiyakuchazela mina ngiyakutshela mina yabo la sisebenza ngemithetho la kunemithetho ye-physics yes kunemithetho ye-physics eqondile nje simple provable kunemithetho e-operator on a quantum level emele uyigcine cause and effect ungitshele mina ukuthi ungafike wena withdraw u500 ufake ku-wallet bese ubona sekusela u150 bese uthi kunesilwane esidla imali awazi kwenzakaleni ayikho leyo nto engekho leyo umthetho uthi cause and effect kune njo i-effect ukuthi kusela u150 what is the cause tracker lokho futhi wena uyimanage imali awuboni thenga ungaboni nama buying instinct you are not aware umuntu uphiliswa zinqumo zakhe leyo nje sawubonanga ukuthi kwenzakaleni uyazi ukuthi kune decision eyodwa oyithathayo collapse yonke impilo yakho collapse yonke and ngicela ukukutshela ukuthi mina spiritual alignment isibaluleke kakhulu kuyona yonke lento ngoba kunabantu abanenkinga nokuthi uconfident abanenkinga nje ukuthi uconfident uyabatshela ukuthi angeke yenzeke lonto ayikho lonto yabo banenkinga lokho bafuna ukuthi udansele isiginci sabo ukuthi lezi zinto ababonise ziyacounta kubo zicount nakuwo yes labo bantu labo wena unendawo yakho wena owazi kahle ukuthi spiritually umiphi ikuphi wena lo uthinta khona spiritually umiphi ungakhohlwa lokho isosiyeza zonke izinto i-spiritual domain spiritual level spiritual realm uxhumene kanganani wenzani yilapho ke la ilele khona indaba iyona guide ayikutshela ukuthi njengamanje uyabheda njengamanje wenza ukuthi ungenza kanjani wena ukuthi isihlahla singaweli phezu kwemoto yakho la uphake khona ungazenza kanjani ukuthi ube sendaweni right ngesikhathi esiright ngeke ukwazi ngengqondo yakho ukwenza lokho kodwa spiritual alignment yabona mangabe ukuthi ukhohliwe ukwenza izinto obuzenza spiritually uyohleza uba sendaweni wrong wena uzoba la lokhunjwa khona imoto yakho ziningi imoto ivela ipake nje endaweni wrong ufike kuthathwe yona zikhona ezinye ezifana nayo yes ngobani awunayo ke ipower yokwenza lokho i-spiritual alignment esikwazi ukuthi sikwenzele izinto ukuthi zikwazi ukulokho nezinto zabantu zidede nemona yabo yonke into le ungakhohlwa lokho ungathi masulapha phezulu bese ukhohlwa izinto ezikubeke khona futhi ungayivumeli le fiye ethi uzobuyela emuva cha ayikho leyo nto uyobuyeliswa zinqumo zakho yazi khona umuntu ongavele uthi uyaganga nje avela athi umdlengulile uthi uyaganga nje avela athi umdlengulile wena yabo athi umdlengulile wena uthi uyaganga nje sisi uyantshontsha nje ubona phela ukuthi into yakho ayiselutho nansi utho manje uvele akuthelele ngento ezithile yezwa akuthelele ngento ezithile zinqumo zakho mfethu ezikususa phezulu zikubuyisele phansi zinqumo zakhe ezikususa phansi zikushonise phezulu so leyo ukulalela abantu ugede bazokudidisa abantu bazokwenza ukuthi ube ne disruption ugcina ungasazi usuyi second guesser nawe qonda nje uthi ngqo ukuthi lo mkhonto I'm telling you mina ngiyakutshela mina